leyo madlana encane manje kwayona leyo madlana encane angisazi ngino kuyijabulisa ngento encane nje ngeke ngisayijabulisa ngaleyo madlana encane so wena uyavuma yena unendoda yena unayo indoda hlezi fika la ekhaya lo mase ngiyakhuluma lo athi vele mina ngodliwe le ndoda mayiyo into hlezi mina ngimele ngayo ke njalo mina mengaphuza ngimele ukuthi nje ngokuthi mina vele ngiyothenga lutho twa so yena wayithenga ngo-120 sisi uthenga isinkwa notamatisi upheke bhuti. Asibingele babukele Black Live TV egama uNhlanhla Misimamelo wakaZondi kanti ke sikhona la endaweni yaseZimbokodweni. Sibonge kakhulu ke nje ukuthi ke kumndeni waNtuli bagcine sebekwazile ubhuti noSisi ukuthi bazivumele singefaka amakhamera sikhulumele udaba labo njoba sesikhona la ngaphakathi. Ake sizwe ngoSisi ukuthi kahle yini imbangela yokuthi sibe khona la kunamhlanje esibizile kwinkinga zomndeni. Sawubona Sisi njani? Yebo njani Sisi? Siyaphila. Ngicela tshela ababukeli beBlack Live TV ukuthi ubani igama nesibongo sakho uhlala laphi? Igama lami nguSena ngwaNtuli ngihlala khona la eMbokodweni. Yebo. Alright. So njoba nihlala la eMbokodweni ukhulele khona? Uzalwe khona? Yebo sikhulele khona. Okay. So abazali baphi? Abazali bashona kunyaka odlula. Okay. Yebo. Alright. So uhlala noba manje? Mina ngihlala nobhuti wami ngimlamayo. Alright. So uneminyaka mingakho? Ubhuti una 21 na 26. Qhubeka 26. Yeah, una 26. Wena? Mina ngina 21. Alright. So abazali bashone last year? Yebo. Nasala nobabili. Anazi ingane futhi? Mina enginayo umntwana una 6 years. Alright. Okay. So mhlambe ukukhula abazali bebeshadile behlala ndawonye noma? Uma washada kudala kodwa umuntu washade naye ngathi bathola idivorce waswathola umunye ubaba esakwazi ukuthi naye siphile naye uyikona ukuthi behlupha ngokuthi naye beyiphuzela ubaba nawe aphindwa washona. Beniphila ne-stepfather noma obengayini baba. So isimo senhlalo njoba uthi ubaba beyiphuzela ekhaya bekunjani? Hayi bekubheda nje isimo senhlalo nje hayi bekukumbi nje ngoba ngisho nakeni uma bemphuca imali yaphuze nje hayi eshaya ngisho uma ekhaya. Alright. So njengamanje ke kahle into eyinkinga ke osibizele yona namhlanje iyona iphi? Ukuthi ubhuti wami angazi noma usengene lo mqondo lo wa stepfather sami. Ubhuti wami uyahlupha la ekhaya. Ubhuti wami akenzi lutho akakhiphi imali ngisho noma kuthiwa kufanele kuthenga ukudla la ekhaya akakhiphi imali akenzi lutho akana ngisho umakoti. Ubuya la ekhaya Sisi edakiwe angikhombe ukuthi kufanele ngimphekele mina kufanele ngimwashele izitsha nami sengikhathele Nkosi yami mina lo muntu ngiyamondla enjalo nje umdala nginami kodwa ngiyamondla. Angiyazi manje lento lefanele ngenze njani angazi. Ngicela nje ukuthi iBlack Life ingisize njengobhuti wami ngoba ngiyavelela Nkosi yami abuya ngiphakamisele ngisho nesandla. So njoba uthi una 26 wena do you expect ukuthi ngabe usenonkosikazi? Noma thola umuntu mhlawumbe angahlekisana naye Sisi yabo uzakwazi ukulekelela njoba nawe umsamncane. So nobabili senaqeda esikoleni nani safunda? Yebo kade saqeda esikoleni. Alright. So nangaqhubeka ukuthi mhlambe varsity nani kwaba inkinga zemali kwakuthi nami mina fanele ngiyofuna amatoho uze ngikwazi ukuthi ngibhekelele ikhaya. Yebo. Alright. So njoba usele naye wena oyi breadwinner la ekhaya? Yebo mina nje mina engimile. So manje unenkinga ukuthi yena uyahlupha? Hayi uyangihlupha bandla Nkosi yami. Hayi mina ngiyazi lento uyangihlupha nangumuntu ukuphuza. Hayi ngeke. Manje uma sephuzile mhlambe nje ukuthi uphamisele isandla ukazi mhlambe wazama ukubiza namaphoyisa nani? Ngafaka ngatshela amaphoyisa nami phela kuba buhlungu futhi ubhuti wami seseboshiwe ngaphinde futhi mina ngahamba ngayovala icala ngawusula. Kuba buhlungu futhi. Okay. So wakwazama mhlawumbe wamzamela awuboni ukuthi mhlawumbe inkinga yakhe fanele kube khona ama social worker phakathi or something? Hayi Sisi ngeke angazi mhlawumbe fanele ngizama ama social work ngoba nje hayi ngeke ama counseling yonke loni ngoba ayingeke sekwanele manje sekwanele. Hayi manje yena uphuza kuphi ukuphuza lokho ukuthi mhlambe uphuza adle nama drugs noma ukuphuza lokho? Uphuza Sisi adle nama drugs. Khona lento le abayifaka la emakhaleni hlezi ejwayele ukuthi abe emhlophe la emakhaleni.
Masho ukuthi methole leyo mali le amatoho akhe lawo ahamba ophuza ahamba nezintombi ke lezo zo one day aphuzeke afike la ekhaya ke sedemand ukudla ifike la ekhaya sengishaya uba nalozo zintombi lezo zo one day kanjalo akamthathi nje umuntu o-stress ukuthi ahlale naye ekhaya cha so manje ke njengoba nobabili nengane yakhe ihlala khona la ekhaya ingane cha akabi nayo mina ngisho wena umntana yebo uhlala la ekhaya umntana so manje ugcina usubona ukuthi lento ingagcina isi-affecta nanengane inkinga ileyo sisi ngoba iyabukela hawu ma nangu umalume ushaya uma yayibo lonto manje nje bengicela usizo Nkosi yami hayi ngekhaya ukuthi nje usuhlulekile nawe and imuzama uhlala naye phansi akakulaleli ngoba kuba right ngaleso sikhathi mengaphuzile ngathi umuntu ulalela hayi sisi ngiyaxolisa hayi sisi ukuthi kodwa hayi once waphuza Nkosi yami hayi akafuna nokubambisana hayi ngiyabonga hayi okay asike simthole simuzwe yena ukuthi mhlawumbe uzothi simbizeni anitholeni Nkosi yami mina sekwanele nje sekwanele njengoba seshilo-ke babuyele we-Black Live TV ukuthi-ke sizocela ubhuti ukuthi asondele ngapha uze sikwazi-ke ukuthi sikhulume lolu daba sizwe ukuthi-ke why enza lento ayenzayo kudadewabo nokuthi sikwazi-ke ukuthi sizokwenza ukuthula phakathi kwabo babili. Sawona bhuti njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Igama nguMamelo siphuma from Black Live TV usesibe sibhalelile. So ngicela ukuthi usasho ukuthi inkinga yakhe yini ukuze sikwazi ukuthi sikhulume nawe. Hayi mina bhuti engizokusho nje njengoba ngiletha amakhamera ukuthi mina sengikhathele uwena mina ngihleze ngikhuluma nawe bhuti ukuthi ahlukana nalezi ndaba lezi zokuthi la ekhaya ungathengi kudla ufike la ekhaya udakiwe and la ekhaya uyazi ukuthi kukhona ingane la ekhaya encane and leyo ngane le ibuka yonke into. Ingane yabani ke le? Ingane yabani encane? Ingane yami. Oh yakho. Yami. Alright. La ekhaya ufika ungidemand ukudla wena bhuti. Ungikhombe mina ngathi manje mina sengumfazi wakho mina la ekhaya. Mina ngikubuza ukuthi wena indaba wena ungathatha umuntu wesifazane uzomletha la ekhaya azokwazi usakuphekele. Awu ngekani sefa manje ngithatha umuntu wesifazane ngimlethe la nginosisi. Usisi wami ngithi wena. Shothi mina kumele ungikhombe bhuti. Wena awuyena nosisi wami. Nguyena kodwa kumele ungikhombe bhuti. Ngiyakhomba. Umdala momngaka. Ngiyakhomba. Hayiyo. Ngiyakhomba. Uyangikhomba. Ayikho lento eshoyo. Bhuti uyangikhomba wena. Ayikho lento eshoyo wena. Mina mengifika ngidayiwe ngisuke ngitshwala ngemali yami ngithi. Webhuti. Ngisuke ngitshwala ngemali yami. Wena soke awungicela wena imali. Mengenayo ngiyacela mina sisi. Umngakanani wena momngaka? Mengenayo ngiyacela. Umngakanani momngaka? Ngimdala. Uwena njengoba nawe umdala ngithi. Uwena umuntu engabe wena unika mina imali wena ku right mefika indoda yakho la ubatshelele bona ke laba active ukuthi wena yafika indoda yakho nawe la ekhaya ihlala. Indoda ayona le kondlayo indoda yami iyona. Iyondla wena. Uma wangishela imali wena. Iyakondla. Uyagula lo. Uyagula wena. Wena uyagula. Gula straight wena. Iyakondla. Gula ngqo. Ihleze futhi unika imali. Hawu. Ngisho imali yogwayi unikwa yona. Ontombi ubiza abantu amakhamera osobukayo manje ukwazi ukuthi mina ngicela ugwayi wena. Yonto oyibize. Ngikhathele nje uwe bhuti ngikhathele. Imake wena bhuti. Uma ukukhuluma kanje uthi yena usisi wakho nje bethi yena ucela ugwayi kwena mhlawumbe uke wazama ukuthi ubheke into yamantoho uhambe usebenza. Hayi ngiyibheke into yamantoho. Ubona ungahlangani. Khona ungahlangani. Muso kuvela ushaya wona vele ushaya uthanda ukukhuluma. Yabo lo score mascore score. Wena uwehlule ngisho imisebenzi uyayithola asike sizosayithola. Ngiyangitshela ngamatohwa into 120 into manje into ngitshela imali kodwa uyayithola imali asike sizosayithe lakho wena bhuti ukuthi kahle kwenzakalani la ekhaya. Usisi uchazile ukuthi wena umphethe kahle nani so kungani usisi kukwenza into enzala sifuna ukuzwe lakho usayide njengamanje le story ukuthi nihlelisene kanjani la ekhaya. La kahle kahle phela nje ukuthi mina angisebenzi lo ungimela ukuthi nje kufaka ngihlezi mina ngithenga ukudla ngemadlana encane mengizosola u120 hayi no mhlawumbe ngiyasebenza u120 yitoho leyo madlana encane manje kwayona leyo madlana encane angisazi nginokuyijabulisa ngento encane nje ngeke ngisayijabulisa ngaleyo madlana encane. So wena uyavuma ukuthi yena unendoda yena unayo indoda
hlezi fika la ekhaya lo mase ngiyakhuluma lo athi vele mina ngodliwe le ndoda mayiyonto hlezi mina ngimele ngayo ke njalo mina mengaphuza ngimele ukuthi nje ngokuthi mina vele awuthengi lutho twa so yini wayithenga ngo-120 sisi ukuthenga isinkwa notamatisi upheke bhuti ha so wena bhuti ke njengamanje uyavuma ukuthi lento ayishow sisi uqinisile methi awumphethe kahle uyaphuza wenzeni senitshele kona mina nikholele kona ikona ngeke isho njalo cha phela sithi sifuna ukuthi la senze ipeace part kwenu nobabili sibone ukuthi mhlambe nizokwazi yini ukuthi nihlalisane ngoba into esizoyenza thina ukuthi sikwazi njenge Black Light TV nje basifikile sizokhuluma le inkinga zomndeni siphume seku right so sifuna ukwazi kwenu ukuthi wena mhlambe yini inkinga yakho khona mhlambe lo okugo through wakona esingakusiza kona mhlambe ngokuthi ngoba phela masibhekelela sinosisi uyasho ukuthi ubuya kuzwela uma sisekubopha abuya yosula icala nani usefisa abantu abangahlala phansi bakhulume nawe so sesiyakhuluma ke nawe sifuna ukwazi ukuthi kahle kahle yini inkinga yakho yini imbangela yalento ukuthi uphuza utshwala ufaka amantombazana ahlukahlukene uyifaka emakhaleni yini ngifaka emakhaleni sisi uyifaka emakhaleni uyayusa yini ngifaka emakhaleni uyifaka emakhaleni uyayusa uyifaka emakhaleni uyayusa yazi sisi mina into engenza ngiphuza utshwala le mhlophe le angiyazi lento le efakwa la efakwa lapho uthi phela wena ngiyifaka uyibone ngifaka phambi kwakho ewe uthi ubuya unento emhlophe emakhaleni ayazi into asebomnandini phela lezo into esuyenze ebomnandini hayi uthi ngiyengenzela ekhaya le nto le hayi wehlule nje angaze ngiyenzela ekhaya into esuke ngiyenze ebomnandini so ngibuza lokho ukuthi wenziswa yini nokuthi uyifaka emakhaleni yonke le nto le nokuthi mhlawumbe uphuza utshwala ngendlela yeqile uzugcina usisi wakhe engasahlali kahle hayi angazi ke into okwazi ukuthi mina yini sengayisho ke manje angisazi ngempela ukuthi ningayisho awunankinga wena nginazo inkinga enginazo nje i-stress ingoba yonziwa i-stress onaso siphi sifuna uzwa sona i-stress leso mhlawumbe singakusiza la ekhaya yakho bazali into yokuqala yonke into ngasho nje ukuthi ibheke mina nosisi wami manje yena ngokuthi unalomuntu okwazi ukuthi uyasebenza unendoda uyakwazi ukuthi athenge lonto le mengithi ngiyakhuluma yena nje ayikho into ayibona wrong ukuthi la ekhaya kungene indoda yakhe ngimtshela ngiyifuni lonto leyo useza kahle muthi une-stress sokuthi abekho abazali niyasebenza nosisi so ngifuna uzwa leso stress mina sokuthi okay yini mhlawumbe yileyo nto ngabe iyahlukumeza yini ungabe ibikho kwabazali iyona imbangela iyona into ehlukumeza kakhulu ukuthi nje vele nje wasihlale kanje la khomzali la ekhaya ayikho into yabhlungu nje ukuthi kuhamba manje emva lokho kwabheda zonke izinto zala ekhaya kwabheda konke nje ngiyakuzwa mina so manje awucabanga ukuthi uthola usizo ke wena ngoba engathi wena ozwela kakhulu lesimo hayi nosizana nginankinga nalo mothi khona usize ngingaba khona hayi anginankinga nosizo anginankinga nosizo wakuphela into engenza ukuthi nje ngasho ukuthi ngiyayi impela uqinisile ekutheni ngiyaphuza ngiphuza kakhulu Monday to Sunday ngiyaphuza impela yebo namhlanje awuphuzile right hayi namhlanje bengazi ngiphuza hayi uyaxoka phuzile bhuti bengeke ngitshela ngamakhasela ukuthi manje usazongitshela ngishaya ithunje kuphela mjonga amehlo hayi uphuzile bhuti wena uhlezi uphuzile uhlezi nxilile ushaya amakhasela uthu yebo awuphuzanga hayi kuze ngiyasho ukuthi angidakiwe kodwa ngishayele kancane yebo so mina ngiyakuzwa ukuthi i-stress sakho siqhamuka from abazali ukuthi ingcindezi mhlawumbe uthola ukuthi awukakahili ekutheneni kudlula uma wakhe emhlabeni kubuhlungu nje impela kuzobe manje hayi kusakhona lo nje isikhathi siningi Monday to Sunday kancane ngaphuzile kahle nginako nje ukuhlezi ngiyiphuzela nje na imali anginayo nginekweletu so uhlala ngani phansi nosisi wakho umchazele ngalolu daba mhlawumbe ukuthi sibambisana kanjani sisi wami njengosisi wami nami kubhuti wakho ngoba sibancane sobabili sizana kanjani ukuze simise ekhaya into ekuyase siyabola tefike inkinga ifike yodwa mina mengithi ngiyakhuluma nosisi wami yabo noma kuthiwa mhlawumbe ngizama ukuzehlisa yena uvela into avela ngitshela into yokuqala mfundo ohambe phela uthola amatoho yabo
njalo mina uzongimela ngamatoho mina mengifuna something nje nawe ukuphume phela uyozama ukuthola amatoho ngisho ukuthi ngiyazama nje athi hayi ayikho lonto nje uhlezi udakiwe nje unxile nje uhlezi udakiwe yabo kodwa phela ngithi ngilento engisho mina ukuthi mhlambe uke wazama ukuhlalisana naye phansi nakhuluma ngedaba lokuthi njoba siyingane soba livela kukho lulani ingane nibamba ikhaya yabo so manje kodwa uke wazama yini ukuthi ukhulume naye nihlale phansi nibonisana ukuthi mina ngizozama ukuthi ngicontribute ngalokho naye umunye azama contribute ngalokho noma kuthi uyawuthola lo 120 oshoyo mina u50 rand ungahamba indlela ende kabi ngiyakuzwa sisi so ngibuza lokho ukuthi mhlawumbe akazeni hayi bengakazi ngiqamba mama wena sisufisa ukuthi kwenzakaleni mina nje ngifuna ukuthi ubhuti nkosami asizakale nalokuphuza lokho akuphuzayo akuyeke inkosi yami nalento la abayifaka la nayo futhi ayiyeke aqonde nje naye azi ukuthi lo muzi lo mina naye ubheke mina naye sikwazi usilungise lo muzi lo wamani nobaba sukhulise angimo ukuthi uthatha umakoti anginankinga futhi nalokho noma athola usizo mhlawumbe rehab angazi wena ubona ukuthi usedinga rehab indlela kwenzeka ngakhona nje mhlawumbe ne rehab ingamsiza ngoba akusikhona ukuphuza komuntu lokho akusikhona wena kodwa kwenziwa yini ukuthi ufake indoda ekhaya lakho ekukhona ubhuti wakho omdala mina indoda hayi ngoba mhlawumbe ngidelela kodwa lo muntu lo uyasiza uyena umuntu ngoba mina itoho engitholayo buye hambe buye liphele buye ngithole elinye futhi khona njengobhuti wakho omdala usiyabona sekufika kodwa indoda hayi ukuthi ingenela ekhaya hayi iyona esiza indoda noma ngasithengela ukudla kuyimanje nje sanda ukuthenga iTV masesi noma indoda ingasiza kodwa ayikavumele ukuthi ingenela ekhaya ngithi isikucelile le ndoda hayi isikucelile ekhaya isiyilethe cha bhuti kodwa ngale mali eTV mhlawumbe indoda bengeke ikwazi ukuthi ivele izovela noma ila ekhaya ukuze ngamukele ke nami ingene ke ingabi nankinga ihlezi kuthengela amaluzi leyo ndoda leyo yabona ke nayi lento engisho mase siqala istory sokuthi siyabonisana uvela faka amaluzi uthi mina ngicela imali yamaluzi yonke efike benkinga uhlezi nale nifaka la ihlezi uthenga but phela usho ukuthi yena mhlawumbe ezinye zezinto futhi anqinayo ezigcine seyimenze ngathi akayilutho ubuke ngazi ukuthi mhlawumbe futhi nomuntu wakho uyena ongazi naye futhi uyamvuna naye nokumvuna naye athi naye uyamvuna kodwa yena manje efaka isinkwa ke la akaphuza kabhimi engikusho nje ukuthi aphuza kabhimi so wena ubona ukuthi uqhubeke ubhuti anondle angene noma kanjani la ekhaya cha ngikuboni lokho sisikumqondo omuhle kodwa umuntu okwaziyo ukuthi azizame nathi la ekhaya uyakwazi ukuthi azizame esiphelelo isinkwa kwazi ukuthi asithengele esiphelelo ukuthi sikwazi ukuthi asithengele okay so wena bhuti ubona kanjani lokho kuyakushoyo ukuthi mina ngisoze ngayamukela la endlini ngaphandle ukuthi kufaze iqale engcono iceleke ukuthi izocela isihlobo esihle esije hayi ukuthi nje ivele ingene noma kanjani nje behleze ivumela kwakhona nje ngaze kukhona ambe khona isandla ngoba ngafica naye ehleli nendoda yakhe lebegigitheka la idamini ila ngambe khona isandla yebo ngoba lo nto ayingakuphathi kahle ngiphathanga kahle okay ake sithi uyacelwa kusisi wena lo mali leyo ungaba responsible ukuthi mhlambe nawe isebenzise ngendlela nje ukusanda isimo lesi ngafaqala mhlawumbe ngime ngathola usizo nami mhlawumbe ngime otshwaleni kancane nami ngakwazi ukubona ukuthi imali ngenzani la ekhaya ngoba phela vele nje asoba uthu nje fast bamsane sobabili yeah kanjalo so sisinanga ukubhuti uthi nje hayi ngiyamuzwa uyena akanankinga nokuthi ujole kodwa ubhuti engizi la ekhaya hayi ngiyakuzwa lokho nami sengiyomtshela ukuthi angizi okusho ukuthi sekukulamba kwethuke la ekhaya kodwa nje ngizomtshela hayi into engiyoyenza asingamane silambe sisi hayi sengiyomtshela bhuti hayi khona weyindawo azoqala ekhaya kodwa nje nabhuti nje hayi mina finish wena hayi uyangenzela shame wena sisuthi hayi ubhuti lo ungancamela ukuhamba no boyfriend kunokuthi kulungele lesimo lesi cha ubhuti mina ngifuna ukuthi sisalungi kodwa kwamanje ayikho into ayizwayo awona manje kungena ngala kuphuma ngala ayikho uyasho ukuthi usizo mele ukhona angalijabulela usizo hayi ngiyakuzwa ke lokho futhi kumele umuntu amsize nje ukuthi ngempela useyimisela so bhuti ke nawe usu right hayi anginankinga mina mekukhona usizo engalithola kuphela anginankinga uyathembisa ukuthi nje sekuthiwa nje manje kuthiwa i rehab kwamanje umsebenzi
ungaba right. Angaba right sengiqambela mama. Ukuze nikwazi ukuhlalisana nosisi wakho. Ngabonga usonje kule live lapho ngabonga kakhulu empini. Yeah. All right. So sis now we happy ngesituation yanamhlanje. Hayi ngihappy nje. Uma ukuthi ngempela useyimisele nje ubhuti, hayi ngicela ukuthi nje simsize Nkosi yami. Simsize. Mina into engibonayo nobabili ni right niyathandana ingane zandawonye nibambisene. Ukuthi kune misunderstanding there and there nokuthi omunye emengayithandi into akasho kumunye ngendlela e right nomunye ulinda omunye aphuze naye lo uphuzile respond ngendlela engekho right. So sisi right. Hayi mina ngi-right. Right. Babukele be-Black Life TV njoba ke nizwile ukuthi ke usisi nobhuti ba right and ubhuti naye uyalidinga usizo lomsebenzi noma i-rehab lapho ngase asizwe ngakhona ukuze bakwazi unosisi wabo babambisane. Ubhuti usana 26 years usangabuyela ngisho esikoleni usangenza noma yini usangasebenza mekuthi ufuna ukusebenza befunda. Nosisi usana 21 years naye usadinga uthatha umsebenzi o right ngoba ubesho ukuthi ubamba amatoho there and there. Sibonge kakhulu ke babukeli be-Black Life TV izinkinga zomndeni asihlangane ngokuzayo igama Mamelo wakaZondi. Please subscribe YouTube channel yethu. Is the Black Life TV.